Hi there, Sanmunani Moreni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usando nesimbo siyaxoxa futhi ubaba uMseleku, uMangwabe, uMayeni. uMseleku ke guys kule TV show yakhe kunento azama ukuyenza ukuqhatha uMangwabe noMayeni kodwa ayenzeki ngoba ufike ethi nje khona wayelwa Mangwabe uthi ungangeni athi uMangwabe wo ngiyamazi kodwa indaba ithi kithi ke asigijimeni season 7 sifikile isikhathi sokuthi uMangwabe uyasho ukuthi hey izinto ezimpi noma ezingimnandi ezenzekayo u1 2 no 3 and lezi zinto asitholi uMseleku eyipheqa yabo esevula phela lama page ukuthi okay sekubekiwe ke uMangwabe uveza lokho asixoxe ngalokho because kuye ilokho okuhamafindo kuye ilokho okubuhlungu kuyilokho ongamnandanga no ubaba uMseleku uzogijima ngamthatha wathi uzongena komnyama kubomvu ngamthatha la ngamthatha khona ngamenzela ifavor hey umuntu onengane kanjani ekulungiseni amafindo kuedwa amanye amafindo kube ukuthi ke uMangwabe akanalo leli khono lokukhala uyayixoxa nje into ayixoxayo mase ke ngoba uMangwabe yena uxoxa into aqine kungabi khona ukuthi ke akhale njengoba uMseleku mase kuwuyo ochazayo eba nokukhala kube uMangwabe orongi uMangwabe uletha ilist yokuthi ongabanga kuhle kule gene u1 2 no 3 uMseleku wenze njani ufuna ihawu okuyini okunkosikazi wakhe azombeka ekutheni ngoba yena walwa wena wagcina ungenile fanele uvume nabanye bangene sisithina kanti le manipulation lena i-expiring date ithini ngoba hayi ukuthi asimuze uMangwabe hayi ukuthi izinyembezi zenza ukuthi sidide ukuthi uthini aphinde futhi abize i-meeting kuthiwe uhlelo lonke amakhosikazi athi kwi-meeting abafana uMayeni unabafana abawu2 uMangwabe wabanamantombazane kungabe uba nakho yini ukuthi njengoba sengithe abafana nginonkosikazi uthola amantombazane kuphela uzizwa kanjani akumina yini oyinkinga odala inkinga ukuthi ngithi abafana kodwa imbewu kubekwe abani yami kuthi ngoba sekukhuluma ubaba uMseleku wase wakhala wase wabheka phansi wase ngempela sathi hawu kodwa isono esisenziwa amakhosikazi kube ngathi amazwi akhulunywa uMangwabe asiwezwa asiyenzi ke leyo nto ngoba namanje sisi uma sethola ithuba umfakelana uMayeni ngoba entweni ukuthi uMayeni walwa sizothi thina akuphindelwe kuMayeni kufike kukhulunywe ngalezi zethembiso asiyeke ngoba ezaMayeni izethembiso azibekiwe kodwa asithathe nakhe sesikuzwini uthe makuphakanyiswa ingane lo mfana yaMangwabe wathi uMacele wayethe onomntwana ngeke azamthatha angithi usesiphulile isethembiso ngokuthatha onjani onomntwana kodwa manje sina sizokwazi sizosusa amehlo kophula isethembiso sibuka unkosikazi ukuthi unesikhwele sokuthi uthathe nomntwana unomona cha uhusband wenza isethembiso saleyo nto ngesikhathi exoxa naye ingakho ke masithi uvikelani ngoMayeni ukuthi wayelwa ngoba wayengeke vele suke elwe nje kwakwenze njani asikho lapho angithi into esifuna ukuyibamba hayi lamakhosikazi njalo unomona wayicabanga ukuthi uzoba yedwa hayi ngeke kube naku season 8 sisafuna ukusho njalo manje sithi thina khulumani into ezwakalayo ukuze silandele i-storyline esizwayo uMangwabe seyizwile izinto ayibhekayo ukuthi akumnandi u1 2 no 3 seshilo ukuthi akumnandi kuyadlulwa ke akudlulwa futhi ngokuthi phephisa isithembu lesi akangenzi ngathi akazi ukuthi isithembu hayibo
uma ngabe enzenjani a-withdraw. Maye-withdraw uma ngabe ayikho into engikhuluma nayo ilunge kanjani. Kanti kufuneka kuphi ukuxoxa ukuthi-ke angikho happy ngalokhu, hhayi khona akukho right ngoba manje sekubiza ukuthini actor phela. Sewuzwile iy'nkinga ukuthi zithini, okusho ukuthi uma uzwe iy'nkinga senifuna i-solution. Ake ngize kulo department. Uma yena esedinga usuhlehla ngoba phela manje usudlala le game ayidlalayo akusekho mnandi. Thina-ke mase sithi siyamuzwa uMaNgwabi si-toxic. Masizwa uMaNgwabi ngoba uMaNgwabi yena wafika engakabi nawo umsebenzi. Yazi enye into ukuthi umuntu ayisho ukuthi ayikahle ngeke thula ungasaqhubeki. Manje konke lokho kufanele kumehlisa isithunzi. Angithi uye ubaba omkhethayo engakasebenzi kodwa akamkhethela ukuthi ngoba ngimthole nginje sengiyomboxa ngimboxe ngimhlalise kulela khona ngoba nakho ngamthola engakasebenzi. Ivele lento insathweni wodadeli vele ikhanda lami lizule. Livele lizule ikhanda lami ngithi senze njani ngani? Ningistressa. Uma nje kuwusisi oqala lento ese phela wafika engasebenzi usethuthukile senjani. Kuvele kuthi angizwe kuwe ngqo ngithi wena ufunani? Sitshele ukuthi ufunani. Ngoba lento le uyingozi wena, uyibhomu wena. Ngoba manje into ithi kuwe wena ulindele ukuthi any treatment izoba right. Ngoba Nkosi yami bengelutho. Yini uthi bengelutho? Uyilutho umuntu. Uyilutho usazoba nakho. Uyilutho uzama. Utho sekufikile. Yini wena ufuna ukuthi ngoba anginakho ukuthi hey angizothini? Ngizothini? Leyo mentality leyo. Hayi. Yeyi umuntu ozikhulumela phansi because waqala nje iparagraph yakho yanda yathi ubenjani enganako. Ngivele ngithi wena shuthi wena uzikhulumela phansi uwedwa. Wena nje uyazi-undermine uwedwa and uma usuqale wazi-undermine wena ozofika nakuwe naye uzoku-undermine. Ekufike vele ukhombisa ukuthi hawu bakithi angilutho. Wangenza umuntu ebantwini. Awangenza umuntu hey ningi-stress. Mase ngithi ngicela ukuphuma ey'ndabeni zenu ngiyenze nje sengiyenzela imizwa yami ngithi ngiphume ey'ndabeni zabantu i-TV show le nabantu ukuthi bazizwa kanje ku-right. Sengiyenzela lokho ngoba impela ngiy'buza ukuthi mase wedadewethu usubhala ukuthi wafika engenakho ukuthi wafika engenakho wena uthi kufanele lo adelelwe uhusband akhulume ngokungamboni because wafika engenalutho. Hayibo. Hayi nivele ningethusi kodwa ngibe ngithi nami hayibo kambe i-TV show injena izosinikeza imiqondo eminingi, imicabango eminingi. i-TV show ngivele ngibe lapho sengenza ukuyikhulula ngoba hayibo. Hayi bye.